Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu. We guys, manje ngingakaboni ukuthi oxova kakhulu ubani kulomndeni ngoba nje kuyinhlakanhlaka. UMacele uhlala nezingane mayibuye esikoleni. UMacele ke mayihlala nezingane, ingane ziyaphithizela, zenza lokhuya and uhlala nezingane edinga energy. Yo! Bantwana futhi bona laba bamanje abafana abantwana ngeke enye imaterial le yalabantwana bamanje. UMacele ehlala nezingane kube kahle. Omama bengane bakhululekile ngoba ingane zikuphi zikamamkhulu. Kodwa kuMacele kusho ukuthi nje ngalesi sikhathi phela akasalali ngoba ingane akufanele ukuthi walala nje 2 minutes konakala izinto eziningi. Hlale kabheka ingane. Hawu uMacele akasakwazi ukubona abangani bakhe ngoba ingane ziyabuya zibe khona. UMacele usecela nje ngendlela epolite ukuthi kulokho akutholayo ayekuthola nje ixaxa noma u5% wento yokuhleka kulokho abamnika khona. UMacele uthanda ke lo 5% uphume kumama bengane ngesizathu ngoba phela manje uMacele uthi shuthi ke inkonzo yokubambisana ayiqhubeki indawo zonke kungabi iphakethe likababa elibhubukayo. Shuthi ke ugogo wengane alibe khona ipercent alifakayo ngale uMangwabe alibe khona ipercent alifakayo. UMangwabe yabe nempilo lokuthi hayi navumelana bese kunoMacele ukuthi umnika imali engaka. Yey, abantwana bayamosha and abantwana futhi bafuna ukuthi noma sekudliwa badle lento efuna yibona. Abantwana mase befikile ba-owna ngisho iTV. Kwafika abantwana nje bazophatha wena ulalele bona. Ngoba ukuze kube nokuthula yizwa ngazo ke ingane ukuthi zifunani. Noma ungahlina zizofika futhi ingane zibona ukuthi ziyadlala kuthiwa ke bayeka abantwana badlale ngoba bayakhula. Umseleko uyizwa kahle ukuthi inkulumo yaMacele iyaphi. Usengarobha ke makuwukuthi akafuni ukuthi amakhosikazi akhe akhiphe imali. Avele ethi unginikile lo nkosikazi ayi-ede yena. Kodwa manje ngoba umseleko uthanda idrama, uthatha lento uyisa kumakhosikazi wenza ngathi amakhosikazi awabongi. Kanti lana akufuneki u-thank you amagama. Kufuneka lana kube u200 ize nje ngamasoso lo thank you masilalela lenkulumo uthi yapi. Udinga nje ungiyabonga loyo onokuduma komshini we-ATM. Siyayizwa ukuthi iyalapha inkulumo sekuthi ibekeke kahleke. Cha esiyafika kumayeni umayeni nina nifike nithatha abantwana nihambe kanjalo. UMacele ningambongi athi uMacele uyamazi ukuthi ufana neweather. Ngelinye ilanga uyashisa ngelinye ilanga uyabanda. Asikuphiki ke lokho. Kodwa beyithini into ebibeka uMacele eyibeka ngokuhloniphisa eyikhuluma nobabakhe ukuthi alithi percent kule mali ayibambayo. Ngobani bona mabesemsebenzini abaphathwa ikhanda. Ngoba bayazi ukuthi ingane isesikoleni yaphuma esikoleni isikamamkhulu. Yebo kubo kamamkhulu. Noma ngabe futhi bayiphathe ingane kulungile kodwa nje abayithathe lento ngokuthini baba ne-peace of mind. Bazi ukuthi sekwama awathile kodwa abantwana badlala egcekeni lasesipaki. Ngoba phela umamkhulu ewugogo wabo kodwa futhi ubenzela ububele. Ngoba e-daycare ngeke uze kufane. E-daycare kukhona nabanye abantwana mhlawumbe bathe inamba yabaningi noma benawo kodwa akufani kunokuba sekhaya. Ekhaya bengagijima onke amakhona egceke. Ngesimo sokuthi ke i-peace of mind into enkulu. Ngoba manje bakhululekile nje bayazi ukuthi hawu akekho nongathi ufuna ukutshontsha izingane ngoba zinomamkhulu. Lo 5% akuthiwe ithasi. Mase kuthi umseleko mayibona ukuthi hawu yini eyicele kumakhosikazi uMacele yena avela afike nayo nje athi unginikile umayeni unginikile uMangwabe kuphela ukukhuluma. No, Mangwabe nina animbongi uMacele kwase wacima kodwa inkulumo uyizwe kahle umseleko ukuthi bimayelana nani.
noma yini nina animbongi Macele. Sebeyaphendula bathi uMacele phela angeke size simqonde, ngelinye ilanga uyahleka ngelinye ilanga kahle. Vele uma uzohlala ney'ngane uzoba njalo. Ngelinye ilanga ngingakuthola ngisho ukhala iy'ngane. Uthola ukuthi mhlawumbe nawe uyay'gowela ngezinto zakho. Uthola ukuthi ngelinye ilanga awuphathekile kahle, zivele y'fike iy'ngane zifuna ukuzodlala nogogo, zifuna ukukhuluma, zifuna yenze, sekufanele ishintshe imood yakho. Iy'ngane nje zikufanele zine-remote yokukhontrola umuntu. Iy'ngane. Manje leyo phathi nje mina bengibona ngathi bekufanele ngabe bayi-understand-ke. Sebeyi-understand-a ngendlela yokuthi bona bane-peace of mind. Uyabona? Bona mabeshayisa emsebenzini usengasho omunye owethu asihlanganeni siphuze itiye la, ahambe ayophuza itiye kulelo tafula ngoba uyazi ukuthi iy'ngane zinoMacele. Hawu iqiniso phela libe yiqiniso. Nomunye athi hayibo khona engikuthandile kule shop asihambe siyodlula. Udlula kuleyo shop ngoba iy'ngane zilapha eSipaki. Ngoba hayi ukuthi eSipaki bafika ngesikhathi ngqo. eSipaki nje ingane ziyahlala y'khululeke ngoba vele kusekhaya. Kodwa futhi kuba azikho eSipaki zikwenye indawo bekuzokhokhwa leyo mali edingekayo. Kuyasizwana phela, ukusizwana into efana nale. Sebengayigxoba nje mood swings bengayigxoba leyo. Base bethi awu ake simjabulisele ukuthi iy'ngane zicrayona ngisho phansi, ziyapenda, zenzani. Namaphepha yabo iy'ngane may'dlala iy'ngane angazi ukuthi sezenjani. Amaphepha ama-chips zidla yishiye lapho. Sesimjabulisela lokho. Ngoba phela umamkhulu manje yena uyahlehlisa ukuhlangana notshomi bakhe ngenxa yokuthi abantwana bakhona. Amanye ama-plans akawenzi ngoba abantwana bakhona. Futhi umamkhulu-ke uma sekukhona abantwana kufanele ehleke phela ney'ngane ngoba iy'ngane zizosho ukuthi hawu gogo yini ndaba ungahleki, uyabo? Hhayi bakungadlalwa ngomamkhulu-ke manje angadlalwa. Ama-fave ethu siyawathanda kodwa bangagangi umamkhulu. Futhi uma efuna ukuba imali akukho wrong. Bona nje ukuthi bengathi okay-ke aphume yona yamseleku kodwa kube sengathi iphuma kubona. Mase kuyimali-ke ngeke esho ukuthi hawu lo 100 rand awuphumi kumseleku, awuphumi kumayini uphuma kumseleku. Uyoba u-100 rand. Njengoba nathi lapha ey'tolo sithatha u-100 rand abaphuma kuy'gebengu mase sikhokha sebesinika ushintsho ngoba asiyazi ukuthi leyo mali iphumaphi. Abe sengithini. Bye bye anyway guys, bye.